Thank you for watching Styriza TV and please don't forget to like, subscribe and hit the notification bell for more videos like this. Sanibona kuphathi 60 la siqala khona e-office lika Bradley. U-Eddie buza uRandall uthi ufunani la wathi uRandall bese ngithi ngiyahamba. Wathi u-Eddie pho samele na uhambe ngani pho. Wathi uRandall Bradley susinja yakho phambi komnyango ukufuna ukudlula. Wathi uBradley mdedele Edward aphume. Wathi uEdward ngithe ngeke aphume ephila lo wadonsa isibhamu amkhomba ngaso. Wathi ngifuna ungitshele ukuthi yini ozoyenza la. Wathi uRandall bese ayiphinda lento yongikhomba ngesibhamu. Bengizela kuzoxolisa kuBradley. Wathi uEdward ngabe uqinisile Bradley wavuma uBradley wathi mdedele ahambe. Wathi uEdward ngithe ngeke mdedele ahambe lo. Wathi Bradley manje uzokwenzani ngizomdubula afa. Wathi uEdward ucansi ngeke ngimdubule ngisengikhathele ukubona ubuso balenje. uEdward ebuza kuBradley ukuthi ukutshelile ukuthi kade ngimbona manje emi nonkosikazi wakho bencikene phambi komuzi wakho nezingane zikhona endlini ngize ngabahlukanisa ngemoto ngithi ngiyabashayisa. Wethuka uBradley buza kuEdward ukuthi uqinisile yini embuza nokuthi into yanini leyo. Wathi uEdward into yamanje ingakho ngiphuthume ngithi ngizokutshela kanti ngizofica yona lenja futhi. Wathi uBradley benenzani phambi komuzi wami nino Alex Randall. Wathi uRandall besikhuluma mayelana nengane. Wathi uBradley lengane uqeda umtshela ukuthi kaLushini. Wathi uEdward uLushini kanjani manje ngeneni kanti ku-Alex nalabantu abamnyama. Wathi uBradley mtshele Randall. Wathi uEdward ngiyitshele Randall. Wathi uRandall nami into engiyitshele u-Alex leyo ukuthi uLushini ubaba wengane yakhe. Wathi uRandall Edward ungahambe umbuza. Wathi uEdward vele ngizobabuza bobabili. uEdward wabuyisela isibhamu kwi-holster wabuza kuBradley ukuthi ngeke akwazi ukuvula iwindi ufuna ukukhipha lenja ngefastela. Wathi uBradley Edward ngiyawudinga lo msebenzi dedela lenja ihambe. Wathi uEdward akusho lutho ukulahlekelwa umsebenzi ngenxa yalenja vele sikulahlekisele ngomndeni wakho wonke. Wahlehla uEdward wayoma emnyango wathi kuRandall akaphumi. Wathi uRandall ngizophuma kanjani uma emnyango. Wathi uEdward ngoba ngime emnyango uphuma ngewindi. uBradley waya kuEdward emnyango wathi kade ngithi dedela lenje ihambe. Emsusa embeka eceleni waphusha uRandall wamkhiphela ngaphandle. Wathi uEdward manje uzodedela lenje ihambe iphila. Wathi uBradley ngeke ngihambe ngibulala abantu. Wathi uEdward manje uzohamba ungena emanzini anezingwenya usave ingane ongayizali. Wathi uBradley ngikhathele ilento ngifuna ukudlula kulento ngifuna ukuthula. Wathi uEdward akukho ukuthula unkosikazi wakho usalala nale ndoda. There is no peace, Brad. Your wife is still sleeping with this man. Wathi uBradley Edward ngicela uphume uhambe. Wathi uEdward awunandaba nalento eyenzakayo. Wathi uBradley hlukana nami Edward phuma uhambe la. Wathi uEdward kulungile ngiyahamba ngikwazi kodwa usubani manje Bradley. Waphuma wahamba uEdward wathi sala kanjalo. Emzini kaAlex kwakhala ifoni wayiphendula ngesikhathi efonela uDr. Rustin. Bebingelelana noAlex ethi uDr. Rustin ngizwile ngezinto ezenzekile Alex. Ethi nengane yakho ila esibhedlela njengamanje idedelwe ezandleni zami mina oyinakekelayo. Wajabula uAlex wathi ngiyabonga kakhulu mayese ezandleni zakho. Ethi uDr. Rustin uyathanda nokumbona. Wathi uAlex ijaji lathi angivumelekile kwaseduze kwayo. Wathi uDr. Rustin ngibatshelile ukuthi ingane ukuze ikhule kahle idinga ubesilebele base bethi ungeza kuzoyincelisa. Wajabula uAlex wayesekhala etshela uDr. Rustin ukuthi uyabonga. Wathi udokotela ungeza ke Alex uzomncelisa kodwa ngicela ungithembise ukuthi ngeke uzomthatha uhambe naye. Wathi uAlex ngiyakuthembisa dokotela ngeke ngize ngifake enkingeni. Wathi udokotela ungafika nini. Wathi uAlex ngisazofonela umuntu ozongisalela nezingane kodwa ngiyeza manje. Wathi udokotela okay wavala ifoni. uAlex wafona esefonela uEsperanza iphendula uEsperanza ifoni. Ethi uEsperanza uyazizwa kodwa lezi zinto ezenziwa uTravis. Wathi uAlex ngizwile kodwa kumfanele uTravis uphi yena uKelly. Wathi uEsperanza uKelly ukhona la epolice station ukhuluma nephoyisa. uAlex wabuza kuEsperanza ukuthi ubhizi kangakanani nomsebenzini. Wathi uEsperanza akekho busy kakhulu kwamanje. Wathi uAlex ukuthi bengifuna ukuya esibhedlela. Wathi uEsperanza uyagula yini. Wathi uAlex cha ngifonela udokotela wami wathi ingane ngaphansi kwesandla sakhe esibhedlela ngingafika ngizoyincelisa. Wathi uEsperanza uyindaba ezimnandi lezo. Wathi uAlex bengizocela ungiphe ulift. Wathi uEsperanza ubese ngikhohliwe indaba yemoto yakho khululeka ngiyeza. Wathi uAlex ngiyabonga kakhulu ngenkathi sevala ifoni. Mase semzini kaNatalie uLushini wayecasukile ethethi uNatalie ethi akamazi uNatalie ukuthi uyifonelile neparole officer kaJoey ngoba ngeke izisize ngalutho ekubosheni kaJoey. Wathi uNatalie at least asihluleke sizamile. Besakhuluma nokho umuntu emnyango ngenkathi uNatalie sewumvulela. uLushini wayesacasule ukufika kaHardy ngoba wakweza uNatalie ethi uyamshela. uHardy ethi uzoxhawula uLushini wayethulela uLushini. uNatalie wabuza uHardy ukuthi angaliphuza nekhofi. Wathi uHardy angalijabulela. Wathi uLushini akho khofi azolithola la ngoba uzelile la uzokhuluma ngoJoey akezile uzophuza amakhofi la ekhaya. Wathi uNatalie Lushini ngiyacela simenzele ikhofi please. Bahamba bayikhishini ngenkathi ethi uNatalie Lushini ngifuna ukuzama la. Wathi uLushini ngiyakusiza ngalutho lo muntu ufana ahambe. uHardy wathi kuLushini ngiyazi mfethu ukuthi ucasukile. Wathi uLushini ngumfowenu mina ngiyena umfowenu. Yenza umsebenzi wakho akubizele wona uNatalie uhlukane nami ngiyena umngani wakho. Wathi uHardy okay uyaxolisa. Wafika uNatalie wanikeza uHardy ikhofi. Wathi uHardy nomuzi omuhle. Wathi uNatalie uyabonga. uLushini umemeza kakhulu wathi siyabonga. You have a lovely home. Thank you. Thank you.
wathi uNatali kuHadi okay sesingakhuluma ngoJoey. Wathi uLushini vele uzokhuluma ngoJoey iyona into ayizele la. Wathi uHadi kuNatali njengoba ngikutshelile efonini ukuthi ayikho mina into engingayenza ngoba uJoey uviolate probation yakhe. Wathi uNatali ngiyakwazi lokho kodwa bamthathe engakapholi esibhedlela. Wathi uHadi vele uthathwe esibhedlela usiwa kwesinye isibhedlela sasejele. Wathi uNatali kuHadi ngiyazi ukuthi ngeke u-understand ukuthi uJoey beseyiphethe kahle. Wathi uHadi kuNatali lo muntu utholakale nesibhamu wadubula umuntu wambulala. Wathi uNatali kwalowo muntu bezama ukubulala yena uJoey kanti futhi uJoey bengasadayisa ama-drugs besesebenza nami eBurger Fast Restaurant. Wathi uHadi kuNatali nami Miss Hayini ngayikho into engingayenza sekuyoba isinqumo sejaji. ULushini wayecasukile wathatha ikhofi kuHadi wathi bengivele ngazi etshela uHadi ukuthi akaphume ahambe emzini wakhe. Wathi uthi uzama ukukhuza uNatali wathi uLushini ayiphume le ndoda ngiyidingi la endlini. uNatali ethi uncenga uLushini. Wathi uLushini kuHadi ungamkhipha uJoey ejele noma ngeke ukwazi. Wathi uHadi ngeke ngikwazi. Hamba uLushini wamvulela umnyango wathi phuma la. Waphuma wahamba uHadi wasala uNatali ethithisa uLushini. uLushini etshela uNatali ukuthi uzomtholela ummeli uJoey. Wathi uNatali kodwa naleyo loya kuzomela isebenzisane naye uHadi. Wathi uLushini mayese kuleyo case phela lo Hadi ngizomkhipha sifaka omunye umuntu. Wathi uNatali ngoba nakho unezimali eziningi wena. Unanemali ongangitsheli ngayo esebhenki. Wathi uLushini usho ngoba ungayiboni imisebenzi yayo leyo mali. Ekwazi ukuthenga lo muzi nezinto ezila endlini. Yakhokhela nama medical bills kaJoey esibhedlela. Wethuka uNatali wathi hawu kanti wena ubumkhokhela esibhedlela. Wathi uLushini ucabanga ukuthi ubekhokhelwa ubani uJoey ngoba kumanje lezo zimali okhuluma ngazo isazotholela uJoey iloya. Kodwa ekugcineni kuthiwa lezo zimali ngiyifihlile. Waqala lapho uNatali esexolisa kuLushini. Esondela kuLushini uNatali ethi kodwa unesikhwele la muntu okungasho ukuthi mayengishela ngangizomqoma. Ngathi ehleka uNatali beqabulana noLushini. Nathi uLushini kodwa ngimdingi lo Hadi la endlini. Wathi uNatali ngeke ngiphinde ngimbize ngiyaxolisa. uMarcy wangena ehoteli kaMakarandala ethi namanje basakulalisa kulombhede. Wathi uMakarandala usubuyile ngiyaxolisa indaba kaRandala. Usiphazamisa usafuna ungixoxela indaba. uMarcy ebuza kuLois ukuthi unjani. Wathi uMakarandala uright. Wathi uMarcy asiphume out njengamantombazane siyokwenza shopping. Wathi uMakarandala ubuke kujabulile ke namhlanje. Wathi uMakarandala kuyangijabulisa ukubona ujabulile. Wathi uMarcy ubona ngathi iyagulisa impilo yokuhlala njalo uphatheke kabi. Wathi uMakarandala usungaqhubeka kungitshela le ndaba obufuna ukungitshela yona. Wathi uMarcy wacabanga wathi yazi angisayikhumbuli. Wathi uMakarandala ngeke kufike kuguge mina ngibe mdala bese kukhohlwa wena ingane. Wathi uMakarandala usungenza ingane Marcy ngitshela noma kungenzeka ukuthi usushintsha umqondo ngento obufuna ungitshela yona. Wathi uMarcy no it's about uBradley bengifuna ukutshela ukuthi ngiyamthanda uBradley. uMakarandala wabuza ukuthi iqale nini leyo nto. Wathi uMarcy noma ngingazi ukuthi iqale nini kodwa ngezwe sengimthanda. Wathi uMakarandala Marcy qaphela. Wathi uMarcy khululeka ngeke vele sesithandana noBradley. Wathi uMakarandala ngoba uBradley ube indoda ohlangane nayo emva kokuhlukumezeka okuthole kumyeni wakhe naye obehlukumezeke ngenxa yenkosikazi wakhe. Okungathi makhamba isikhathi ubone ukuthi awumthandi ngoba umthanda kanti bekuwumuntu obekududuza ngokubuseni inhliziyo ebuhlungu. Wathi uMarcy njengoba ngisho ukuthi ngeke sesithandane but ngiyaqala ukuba nomuntu onothando bengingakaze ngilikhonjiswe uRandall. It's not even about sex ngoba science naleyo sex uyangikhisa. Wathi uLouis ngabe uyayifuna ezami iyalo. Wathi uMarcy ngidinga zona njengoba ngizela. Wathi uLouis kufanele uyiyeke lento Marcy. Uqale le relationship entsha ubungakayilungisi kahle i-relationship yakhe endala. Wathi kufanele wenze isiqiniseko sokuthi ama-feelings akho ngoRandall asephelile okwangempela. Akuzokuphatha kabuhlungu ukubona uRandall senomunye umuntu wesifazane. Umuvele kuBradley kodwa ube uthi usenawo ama-feelings ngoRandall. Wathi uMarcy vele ngiyamthanda uRandall. Wathi uMakarandala isona sizathu wesenza ngithi ungagijimeli izinto. Wathi uMarcy kodwa ngeke ngiphinde ngibuyelane noRandall. Wathi uMakarandala ungabosho ukuthi into ngeke iphinde yenze. uDiane wayephuma ejele ehamba ekhala emotweni yakhe. Wafika wangena phakathi emotweni esaqhubeka nokukhala ngesikhathi ekhipha ifoni. Wafona efonela uKheli wathi ufunani? Wathi uDiane ngikucasukele kabi bona ntombazane futhi ungayithukisi wenze ngathi awazi ukuthi ngikhuluma ngani ngoba ngiyakwazi ukuthi wenzeni. Wathi uKheli Miss Diane ngenzeni? Wathi uDiane ngisuka ejele njengamanje uTyrell bayamnqabela ukuthi aphume ngeprobation. Wathi uKheli pho mina ngenzeni? Wathi uDiane wena ubafonelile ngiyazi. Wathi uKheli bengizobe ngithi ngikwenzelani mina lokho. uDiane ubuza kuKheli ukuthi uneshow akukhulumanga nalabantu waphika uKheli wathi cha akakhulumanga nabo. Wathi uDiane mangike ngathola ntombazane ukuthi unesandla kulento ngiyakuthembisa ibuhlungu into engiyokwenza yona. Wavala ifoni uDiane wadumisa imoto yakhe wahamba. Esibhedlela uAlex wayesebuka oncelisa ingane yakhe ngesikhathi uDr. Rustin embuza ukuthi bekunjani ukuhlangana nomfana wakho. Wathi uAlex bese ngingasavumi ngihlukane naye kodwa isimo siyaphoqa. Wathi uDr. Rustin ngitshele Alex kwenzakalani mhlambe nami khona la ngingasiza khona. Wathi uAlex inkinga yami uRandall ufuna ukuyithatha ingane ethi kodwa ngazi nami nginqabelana ngoba vele naye ingane yakhe. Wathi uDr. Rustin uneshow ukuthi kaRandall. Wavuma uAlex wathi ingane kaRandall ubuswa yini lokho. Wathi uDr. Rustin ukuthi ngizwe kuthiwa ubuthandana nabantu abaningi ethi indaba ziyahamba. Alex uyayazi iMaxine ukuthi idolobha elincane. Wathi Alex ngiyazi ukuthi iMaxine indawo encane kodwa akulona iqiniso lelo. uAlex ebuza uDr. Rustin ukuthi uyizwephi leyo nto. Wathi uDr. Rustin ngithi yakhumbula Alex ukuthi ngishade nejaji.
amajaji. Manje umkhwenyana wami uyakhuluma namanye amajaji, uyakhuluma nabameli. Wathi Alex, Dr. Rustin ungakwazi umcelela umkhwenyana wakhe angisize ukuthi uRandall angakwazi ukuwina i-custody yale ngane. Wathi Dr. Rustin kufanele kuze nesizathu esiqinile sokuthi yini engamenza uRandall ukuthi angabe ubaba right. Nothula wacabanga Alex wathi ingoba ingane yami leyana futhi kudinga ukuthi ibe nami. Wathi Dr. Rustin akusona isizathu esiqinile leso. Wathi Dr. Rustin ngiyaxolisa Alex, ayikho nami into engingayenza. Wathi Dr. Rustin ku-Alex ungafika uvakashela umfana wakho noma nini ngesikhathi evalelise sehamba u-Alex. Kwaqhamuka uMars emva kwakhe. Wathi Dr. Rustin kusahamba kahle ukukhulela kwakho Mars. Wethuka u-Alex ezwa lokho. Wabuza kuMars ukuthi ukhulelwe. Wathi Dr. Rustin hawu kanti nena nobabili niyazana? Wathi uMars siyazana. Lesifebe yilesi esasilala nomkhwenyana wami. This is the bitch that was sleeping with my husband. Wethuka wangigizwa wabanjwa amalimi uDr. Rustin. Wathi uMars hayi ungethuki dokotela, vele nami sengikhulelwe ingane yomkhwenyana wakhe kusho ukuthi seku-50-50. U-Alex wayesechokekile ethukile. Wathi uMars yini uthuswa yini? Ucabanga ukuthi kwakuwena wedwa okwazi ukudlala lowo mdlalo? uDr. Rustin esexolisa ku-Alex. U-Alex wayeselinde i-lift ivuleke. Yavuleka i-lift wangena u-Alex noMars wamlandela wangena phakathi. Wathi uMars ngokuhamba kwendoda awusayinaki ebuka nje udoti ejezini. Ethi uMars kumnandi ukheve sex nomkhwenyana wakho. Ethuka udokotela wayememva kwakhe. Ngesikhathi esekhala u-Alex, uMars watshela labantu ababesemva kwabo ukuthi lo njengoba nimbona wakhuleliswa umkhwenyana wami, nami sengikhuleliswa umkhwenyana wakhe. Ethi angiyena umuntu omubi guys, uyena wayeqala lento. Yavuleka i-elevator waphuma egijima u-Alex. Wathi uMars uyaphi? Asikafika e-ground floor. Mayese emzini waNatalie wayibuza iy'ngane zakhe ukuthi ziyayithanda indlu yazo, zibonga zethi ziyayithanda. Zibuza kumawabo ukuthi sebe-rich yini manje ngoba sebehlala la. Wathi uNatalie nosithando sami asikabi rich okwamanje, sisazosebenza kanzima sinolushini ukuze sibe rich. Bathi kodwa ngithi indlu yethu le. Wavuma uNatalie ukuthi ya indlu yenu. Wahamba uNatalie wathi ngiyabuya kodwa ningangcolisi la endlini. Nolushini wayehleli noFrank ekamereni labafana. uFrank ebuza kubaba wakhe ukuthi umbhede wami ngedwa lo. Wavuma uLushini ukuthi ya owakho manje umbhede lo. NoJoe uzolala kowakho umbhede. Wathi uFrank uphi kanti yena vele uJoe? Wathi uLushini naye uJoe usesibhedlela. Wathi uFrank ngizogada umbhede kaJoe ungathintwa umuntu azabuye esibhedlela. Khonokho umuntu emnyango wathi uNatalie usangivulela. Wathi uLushini makuyila umuntu weparole kaJoe ethi uHardy ahambe la ngimfuni. Wahamba uNatalie wayevula emnyango. KwakuMiss Haynes lo wayekade ezokwenza i-paternity test kuRandall before. Wathi ucela ukukhuluma noNatalie Hennings noLushini Morgan. Bavuma ukuthi ibona bembuza ukuthi ubani wena. Wazisho wasebatshela ukuthi uzothatha ama-DNA samples abo njengabantu ababa la endlini ekuqaleni before kushone uRamsey. Wethuka uNatalie wathi kanjani ngoba uRamsey ashonelanga la endlini. uLushini wathi Natalie ehlisa umoya semnika ama-DNA samples. Wathi uNatalie ngeke ngiyenze leyo nto. uLushini wazama ukunceka uNatalie. uNatalie wabuza kuLushini ukuthi kanti lo Ramsey washonela la endlini. Wathi uLushini ngena Miss Haynes usenza ama-DNA. Wangena lo sisi sezothatha ama-samples abo. uNatalie kodwa wayengafuni. Wathi uLushini khululeka Natalie asikwenza. Wasethi lo sisi kuLushini uzothatha ama-blood samples bese ethatha unwele lakhe namathe. uLushini wabuza ukuthi wawuthatha izinto ey'ningi kanje. Wathi lo sisi ukuthi for wena Lushini sifuna ukwenza ne-paternity test. Wathi Lushini i-paternity test ngimithi sebani mina? noNatalie wabuza same question ukuthi i-paternity test ihlanganaphi noLushini. Wathi uLushini ngeke ngiyenze i-paternity test mina ngimithi sangamuntu. Wathi lo sisi kumayelana nengane ka-Alex Montgomery. Wathi uNatalie kule ntombazane uma ungafuni ukubona ukuhlanya kwamphuma la endlini. Wathi lo sisi ngithunywe inkantolo. Wathi uNatalie ibiza leyo nkantolo izela ufike uyitshele ukuthi ngithe phuma emzini wami. Wathi uLushini sicela uhambe. Wathi lo sisi kulungile ngizofike ngibatshele court ukuthi nenqabile ukwenza into ebengize ngayo. Wathi uNatalie hamba ubatshele vele phuma futhi la endlini ngathi somvulela emnyango. Wathi uLushini awumeke Natalie ungaqala ungithethisa. Wathi uNatalie angizile ukuzokuthethisa mina umuntu osazongazi ukuthi ngubani uAlex. Ethi uLushini kodwa ngifakwa kanjani kule nto mina? Wathi uNatalie khululeka ngizokwenza sure ukuthi ngiyakukhipha kule nto. Ngase police station uBen wakhala ifoni yakhe iphendula ngathi efonela uJulius Escada embuza ukuthi kumnandi ukuhamba ngeFerrari. Wathi uBen lokungayithatha ngisayipakile lapha ekhaya ngihambe ngayo ngiyasaba ngoba ngiyiphoyisa. Wathi uJulius ngakubolekela ukuthi uhambe ngayo leyo moto okungcono-ke awuzoyidrive e-police station uzoyidrive nje ko-freeway. Ethi phela umngani wami wona Ben. Wathi uBen okay ngiyabonga. Wathi uJulius ngizokwenza iphathi namhlanje ebusuku ngifuna ukumema ukuthi ufike namhlanje mngani wami sizobe sinenqwaba amasigazi nayo yonke inhlobo yesidakamizwa ongayicabanga. Wathi uBen ngiyeza ngiphakathi uzongithextela i-address ebuza ukuthi ngayiletha ne-girlfriend yami. Wathi uJulius no akuyona iphathi yabantu besifazane iphathi yamadoda. Wathi uJulius khona nenye ifavor ngifuna ungenzele yona Ben. Ngifuna ungiphathele ifayile elimayelana no-Eddie. Ethi yiningi kabi iy'ndaba ka-Edward esengiyitholile so kuye ngiphoqa ukuthi ngithole i-personal file yakhe. Wathi uBen angazi noma ngizoyithola leyo file kodwa ngizozama. Wathi uJulius ungazami Ben yenza ngoba la awuyisizi wena kuphela usiza nomngani wakho. Wathi uBen okay ngizokutholela le file. Wathi uJulius sesiyobonana ephathini ntambama. E-police station uKelly wayetshela iphoyisa ukuthi mina bengingashongo ukuthi ngibophe noDrivers ngoba angimvulelanga icala mina bengifuna ingane yami. Lathi iphoyisa uneshow ukuthi awukazi umtshela ukuthi akathathe ingane yakho. Wathi uKelly kade
kade ngikuphindaphindela leyo nto ngimtshelanga uTravers ukuthi athathe ingane yami. Le phoyisa lathatha itablet layivula lanikeza uKelly lathi akafunde lapha. Lathi funda ngikuzwe Kelly. Wafunda uKelly ukuthi ngicela uze ngoba uJustice ulele embhedeni wami nginqena ukumvusa ukuze singamphazamisi iqhamuka ngasemva kwendlu ngasewendini lendlu yakhe. Uvela wacasuka uKelly wayibeka phansi leyo tablet. Wathetha uKelly ethethisa le phoyisa ethi angaze ngiyibhale lento lathi le phoyisa lento iqhamuka efonini yakho. uKelly wabuza le phoyisa ukuthi alazi ukuthi umuntu angayenza lento yama-message ayifake. Naleli phoyisa ngiyazi leyo nto yenziwa kanjani. Wathi uKelly ukuthola amafoni amabili uthathe leyo foni uyisave ngegama lami bese wena uyisendela imessage efonini yakho usebenzisa leyo foni esuke isave ngegama likaKelly. Uyiphoyisa elinjani ngoba kufanele ngabe uyazazi izinto ezinjalo. Ethi uKelly kwenziwa yini ungangikholwa uthathe isayidi likaTravers ngoba mhlampe umuntu wesilisa. Ethi kanjani ke mhlampe lecala leni lisho umuntu wesifazane. Naleli phoyisa still nalapho ubufakazi bebe bengashintsheli. Wathi uKelly ukuthi ibhlungu lento ukuthi uyafika uTravers angisabisa angithreatenishe athathe ingane yami engashongo manje sekufanele kube yimina engiyidefendayo futhi. Le phoyisa lathatha elinye iphepha lalinikeza uKelly lathi mawukuthi ke lo muntu ubeyicreate le phone lo bufakazi buqhamuka from ikhampani yakho ye-cellphone ama-record nama-conversation funda lelo phepha ngilizwe. Oluthatha walifunda uKelly lithi Travers ngiyakucela ungenzele ifavor ungilandele uJustice emagroundini esikole sabo kwi-baseball game ngoba ibhasi izobe ingekho kanti nami ngibhizi la ngabe ngiyomlanda. Lathi iphoyisa ungaphawula uthini ngalokho uKelly wayesekhala wathi ngiyakutshela angaze ngiyibhale yonke lento. Wathi uKelly kuleli phoyisa kusho ukuthi uyamkholwa lathi leli phoyisa ngikholwa yonke into ephambi kwami. Wathi uKelly hayi kulungile manje ngafuna ungisiza it's fine wasukuma. Wathi uyahamba uKelly lammisa leli phoyisa lathi abantu abasebenza la e-police station banomsebenzi omningi obalulekile wena ususimoshela isikhathi siyamaphoyisa awufuni ukuyeka uTravers Kane uTravers Kane akakuthandi naleli phoyisa wena kuzomela uboshelwe icala lokuphazamisa istate. Wathi uKelly ayikho into engizoyiboshelwa mina futhi uma ungena warrant of arrest icela uhlukane nami lathi leli phoyisa kululeka nginayo kwi-warrant of arrest wena yokukubopha. Siyayibeka lapha namhlanje ungaphuthelwa episode elandelayo so-uploada kungekudala. Thank you for watching Styriza TV and please don't forget to like, subscribe and hit the notification bell for more videos like this. Styriza TV.